ilanga abantwana benkosi uthingo lamakhosazana lungena emzini wasebuhleni uma lingena lenyuka yeParliament eNazarethe thoka kuzikhathi zantambama kulesihlanu phakathi malenyuka lihamba nodriver owayidrayivela uthingo kwabonakala indoda ebabezoyidlula eNazarethe le ndoda yayibhema ugwayi emzini wasebuhleni uyawubhema le ndoda ugwayi wayo usethi ubaba uyethuka udriver uyabona ukuthi hayibo nanga umuntu ebhema ugwayi uhamba nobaba sokwedlula ngakhona usethi ubaba khuleka ungabusamubheka ashintshe indlela phuma ngapha basebeshintshe indlela basebephuma nganye indlela uthi uthingo ngifuna sibone engasibona sambeni siphume ngapha uma besebephuma ngapha basebehamba yaseshayisa abathanga kusasa eNazarethe kuthiwa inkosi uthingo yayisimnika umfundisi inkonzo yathi umfundisi uzosiphathela inkonzo umfundisi usibanibani yesabatha wayiphatha umfundisi inkonzo yamnyanza iqedwe uma sekuntambama eNazarethe uthingo sekambiza udriver ngoba lapha sibanibani uyakhumbula izolo konje ukuthi ngesikhathi sihamba lapha sesihluka sibona umuntu ebeduma ugwayi uthi yebo ngiyakhumbula baba uthi kodwa uyabona lo muntu ukuthi ukube simbolile izolo ebengekasithi inkonzo enjengalena sithi uthingo ukube sike savela kuyena salo muntu sifuna ukumbona uthi uyabona ukuthi ebengekaze asiphe le nkonzo asiphele isabatha umfundisi wezemigwaqo salithi uthingo obelalela ithi ngiyakuyala ithi nangelinye ilanga uma umbona umuntu emikazi osukufuna wena uthi uvele ngomunwe uthi ubone yena ngoba lo muntu uzombulala wenze njalo uma mbona sesonweni uthi umangame embhedeni ushamba sikhumbule manje sebukhona ya Tosa abantwana benkosi isemzini wasephakameni kuthiwa eNazarethe ingungu emahlombe yathi mayihleli abantwana benkosi benikela abantu babantu beza kuyena kuthiwa kokona inye intombazane eyaqhamuka yafika yaguqa phambi kwakhe yayisinikela ithi shembe ithi ngizobika namhlanje ngizobika idimoni elingihluphayo wathi leli dimoni lihlupha mina ngedwa baba ngoba uthwele uma uqhamuka abantwana bonke abakubona bahalalise baguqe phansi bethi ngcwele uthi kodwa besisile leli dimoni elikimi inkosi yamakhosi uthi mina vele lingavumi ukuthi ngihalalise ngithi wena ngcwele ithi le ntombazane leli dimoni shembe uthi livele lifutheke uthi lifutheke kimi ithi noma ngubona ngingakuboni kahle bese kuthi angikuthunge ukhuluma into ayiphethe le ntombazane wena uphethwe yini mabona shembe wena uphatheka kanjani noma ubone elinye ikholwa ke ngaselo shembe yafika ukuthi awumphiwe uNazarethe yafika ukuthi haya ngimthande nesibanibani ithi le ntombazane ithi baba ithi inkosi yamakhosi nami lento angiyithandi uthi kodwa yayifike uma usuqhamuka bese kuthi angikusho ngengaki intaba kuthiwa eNazarethe yathula ilanga yasekuseka kancane malimseka lo sisi yaselithi lalela mntanami yathi uma uthi ngithuke wathi uma kufikela ukuthi ngithuke bongithuke
Nathava lukhiphe lokho kufikela uthi ukhiphe mawungibona uthi ngoba uma wenze njalo uyongijabulisa mina uyongijabulisa ngoba ngiyoba nevuso mina enhlizweni yami yokuthi konje nami ngumuntu njengabonke abantu. Ithi Nkosilanga uma ngabe ngasekho umuntu okuthinta ngomNazarethe nokuphazamisayo uthi awuhlali endaweni kaNkulunkulu kahle uhlaliwe uma ngakho umuntu uhlaliwe nabo ukhululeke. Uma wena ungasathintwa umuntu ungasaphazamiseki konke kuwe uhamba kahle nje uzwa kuwuswidi kuwushukela uhlala phansi uthi deke bese uyakhona. Lithi Nkosi ongithintayo ungithuke ukuze ngizokhumbula nami ukuthi konje kufanele ngiphenduke ngibuyele endleleni ngenze kahle ngisezingilindile ngoba isho incwadi. Ngiyayithanda le nkulumo. Uma sisele eManazarete silapha silindile mayibonga Nkosi. Khona ishwaka liyelethela umuntu sihamba lendlela ngathembe sihambe ngoba aManazaretha lendlela inde kakhulu uthi umuntu mayihamba ngobude bayo bese yakhohlwa bese phakathi na indlela bese khohlwa ukuthi ngoba silapha konje nje sizofuna indlela bese funa izono zabantu umuntu bese umuntu efuna ukwazi abantu ekhundleni ukuthi yena afuna indlela yakhe engathi ushembe ngangikhumbula mina emuva naphelezi ukuthi ushemba ngangikhumbule njalo azi ukuthi mangilapha ngizofuna indlela yami engizohamba ngayo uma ngabe sekufikisa ukona nomthini. Isinye indaba yami bese ngihlala phansi ngixolele bafowethu inkonzo ayinikwa mina kodwa inye le ndaba bese ngethela ngezansi Banazarethe ayingcwele ngelinye ilanga kuthiwa kukhona insizwa lesizwa isibongo sayo ngathi kwakuthiwa kukhumalo lensizwa kakhumalo yayinenkinga inkinga yayo kwakulikhala ikhala layo lalilithe lensizwa nekhala lithe lithe likhala lensizwa kakhumalo ngendlela ukuthi yasiyazayeka ukuphuza itiye ngoba uma iliphuza ithatha inkomishiti bese kuqala ikhala lishe ishiswe itiye ingene inkomishiti. Lensizwa yayihlupha le ndaba yekhala layo yayihlupha iy'ndala futhi lensizwa ithi noma ihamba aManazarethe iyesipoli ithi mayifika intombi ibheka bese ngiyayithatha ngisabalele ikhala elingaka. Yahamba lendoda aManazarethe yathi mayihamba yasiya enkosini inkosi inyanga yezulu yathi mayifika enyangeni yezulu yasiguqa lendoda yasibika yathi inkosi yamakhosi ngizocela baba ubangikhumbule nginenkinga inkinga yami ngisishwa likhala lide kakhulu ikhala lami neyintombi azingifuni ngenxa yekhala. Yathi inkosi yaManazarethe yathi ifuna uVaselina yathatha uVaselina yasithi na uVaselina yathi inkosi kusise yathi woligcoba leli khala lakho ekuseni ugcobe emini ugcobe ntambama ugcobe. Yanethemba lensizwa ukuthi leli khala lami mhlawumbe lizokunceda ngamandla kuphela. Sokuthi njalo ekuseni ebonakala ukhumalo ebhizi noVaselina egcoba ikhala lakhe nasemini aligcobelele ikhala lakhe nantambama aligcobelele ikhala lakhe ukhumalo. Kwathi mayesehamba efike ebhentshini yafika intombi yamthanda ukhumalo waganwa waphinda futhi wabuyela waze wagana kwakathathu ukhumalo eseganwa nalo leli khala lakhe. Into ayikhona kaManazarethe wathi mayese behlezi labo mama bangakhumalo abagala ukhumalo sebexoxa bethi hayibo babembona ukhumalo ngoba bejabula kabi bethi yeka nje ikhala lakho khumalo. Inkosi kuselezile. Amen. Yes, abamakwa. Yes,
yasemhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Amen. Lengane esukumayo ubonga Nkosi, usonge yakankwanyana isonga ibonga Nkosi. Ikhonze izinto zenkosi. Siyabonga uNkulunkulu enomusa lothando. Unyazi oluhle kakhulu lasezulwini. Ubalo simeme sibe lapha enkonzweni yeSabatha. Ayibonga Inkosi yeSabatha. Amen. Sikhonze izinto zenkosi. Sinenkinga lapha esontweni yabantu abanegaba ezithize abangasenzile. Bese abahlupha lento yabo bese behlupha bezohlupha isonto lonke. Unyaka mawuqala ngoJanuary singenisa umthethele angene. Sinesikhathi lapha khona kuthiwa zothi umuntu asihambe siyolubisa amagama ethu encwadini yokuphila yonyazi lwezulu. Kaze lakhe igama liloba. Ngoba uthola ukuthi usinike inkinga nje esontweni lakhe igama lilotshiwe encwadini yonyazi lwezulu kanti lilotshwe phela lapho. Sinohambo silihamba njalo ngoJanuary lapha khona umuntu nomuntu ufanele kube khona itsha kalibekayo lapha. Mhlawumbe usinike inkinga nje lakhe itsha likho ngisho nelilodwa lamathamani ngagcina. Kodwa usinike inkinga esontweni. Sihamba amazongeni ku-23. Sasi. Uyobungekho wena. Kodwa usinike inkinga esontweni. Bangcwele siyacela ukuthi uNkulunkulu asiphe ukukholo. Singawona umsebenzi kaNkulunkulu, ayibonga Nkosi. Amen. Sisesikhumbuzeni bantwana benkosi. Sibheka kusona sothingo lenkosazana. Ngelinye ilanga kwake kwavakasha omunye umama wayesonta kuleli sonto ayisonta kulona noma ngazi ukuthiwa uyiRoma ukuthiwa iPostoli kodwa khona wayefikile kuzipheke kwentaba yomhlangano intangakazi. Uthema iselele ebusuku. Lo mama wayeseba nesibonakaliso ekulaleni kwakhe. Uyabona inkosi enkulu yamaNazaretha uthingo lenkosazana. Lohamba phakathi nabantu bonke ngathi beza kulo. Bese lifike libapha kungathi khona into liyikhiphayo eyiqoma limnikeza umuntu. Kuthi kodwa manje iyayimxaka lo mama. Abanye bayabanikeza okukhulu. Abanye banikeza okuncane. Abanye bangabaza ngathi abanike bangabaniki lutho. Uthi lo mama esimhlupha lento wayesethola ithuba nehamba unikele enkosini. Uthema engabe efika enkosini. Wayesethi inkosi ngibene inkinga lapha ngithema sengilele ebusuku ngaba nesibonakaliso lesifana nalesi. Ngubonile inkosi amakhosi abantwana bakho ubamukeza. Abanye ubanikeza izinto enkulu engaka, abanye ubanikeza encane, abanye ubanikeza phanende, abanye ubangabaza ngathi uyabanika bese uyabadlula ungabaniki lutho. Ithi inkosi uthingo ubona imfihlo yasezulwini. Uyabona laba bengade ngibanika okukhulu. Ingoba nabo enhlizweni zabo uthando lami likhulu kubona. Labo ubona ngibanika omncane. Nabo futhi ngokunjalo uthando lami lincane bona enhlizweni zabo. Labo bona ngathi ngiyabanika ngiyabangabaza ngithene ngabanikanga ingoba nabo bangigabaza. Ngiyafisa abantwana benkosi engathi singangamgabaza uNkulunkulu. Incwadi nje ngizoyicela mina ayi. Ulokhuzana imibhalo 6 numeri kwelakhe iBhayibheli lelokuzana. Imibhalo kodwa kulelanga impela kuleli lokhuzana. Sikhonza izinto zenkosi sihlaselwe izifo abanye bayakhuluma ngapha nangapha bathi hayi lesi sifo lesi ukuze ugweme ukuthi singakutholi ufuna ukuthi hayi uqinise kakhulu ngasesimilofini uthi hayi asondele impela uma umuntu othinta lapho ngizocela ukufundela imibhalo 6. Jehova washo kuMose ukuthi khuluma kuba Israyeli uthi kubo. Khuluma kuba Israyeli amaNazaretha uthi kubo. Uma wesilisa noma wesifazane ezahlukanisa. Uma wesilisa noma wesifazane ezahlukanisa. Efunga isifungo sokuba umNazaretha. Usethathile isifungo sokuthi ukusuka namhlanje mina sengiyinazaretha wasebhajadisa. Azimisele ukuthi. Bese lo muntu ufana akazimisele kuthini? Akazahlukanise newayini notshwala. Awuyiphinde futhi lapho. Akazahlukanise newayini notshwala obubukhali. Funa ukuthi iwayini ungaliphuzi notshwala ungaphuzi. Isinini.
ayangikaza esaba magwala Awukwathi lophunyazo awuzethembi ungifundele ukuthi lapho lokhu zanto nginomlo lokuzathu esengohlala phansi ngibe mde kakhulu vele nomfishana sikhonza izinto wawafika uNkulunkulu ngakithi ubhombela isimela samampondo zokuxoxa leyo ndaba ezindala phansi awufuni othi uma ulalela kahle izwi likaJobe uma nje ulalela kahle izwi likaJobe uThixo wakho ongaqapheli nokuzenza zonke izimemezelo engikuyala ngazo namuhla yebo uJehova uThixo wakho uyakuphakamisela phezulu uyabona nje umuntu lalela izwi likaJobe lenza uJehova uyakuphakamisela phezulu izizwe zonke lezi uzothola ibulala icorona kodwa thina lutho ngani ngoba siqaphela izwi lonyazi zonke lezi zibusiso ziyakuza phezu kwakho mana-ke phela ziyabona ukusuka lapho njalo kuzokuyoshaya ku-14 kusulokhulunywa ngebhusi eziyokwethela iqala ku-40 kulokhuzana 15-ke manje iqalekiso-ke manje othi uma ungalaleli kodwa manje uma ungalilaleli izwi likaJehova uThixo wakho loqaphela ukuzenza zonke izimemezelo zakho yebo nemithetho yakho engikuyala ngayo namuhla yebo zonke lezi ziqalekiso ziyakwehlela nazi iqalekiso seziyakwehlela awungiqalele 20 uJehova uyakwehlisela kuwe iqalekiso nezinhlupheko ukuhlupheka neziqalekiso zonke ziyokwehlela kuwe ungaligcinisi lonyazi lokusolwa kukho konke ebeka uba sathe nje uthubeka isandla ekuthenini uvele usolwe nasemsebenzini uthiwa ubalothi into lapha manje sekuvele yonakala yonke into manje umsebenzi ufile manje amakhostoma wasezi nokuzothenga uthi into wena ufe masinyane ngenxa yobubi bezenzo zakho lokhu ungazi ufeleli kanjena nje ongidelile ngazo yebo uJehova uyakwenza izifo awuthi abana manje uJehova uzokwenzani uzokwenza izifo sinamathele kuwe iningi uJehova uyenza izifo inamathele kuwe uma ngabe ungalilaleli izwi lonyazi emkhulu wawafika ubhombela isimela samampondo engakithi ngale wakwafika emanzimeleni enkosini yangakithi ngale phesheya kothuka lemanzimeleni inkosi yangakithi emanzimeleni ekade ingasaboni emehlweni wafika ubhombela isimela samampondo yayithi mayifika indamthatha kamayekisa yayithi singene endlini bavalelana bobabili phakathi endlini yayisishuda umnyango yabashiya ngaphandle bonke abantu yayithi bisisingena kuthiwa yayisimthatha kuthiwa yaze mphatha kwabe kathathu imbamba lapha imiyeka yayisimbamba imiyeka ithema isimdedela wabe semone emehlweni ithema ivula umshudo babe sebephuma belandelana bobabili amen abantu bonke ababakade besemnyango bakhetha inkosi bathe bekhetha inkosi yayise ibuza inkosi ukuthi khona indawo lapha idamu lapha ezobhabhathisa khona abantu basale ikhomba bathi nansi kodwa luyo libuyayo kuneyingwenya zidla abantu lezi ingwenya ziqedile nemfuyo yonke into lapha endaweni yathi inkosi hayi liphela ke lelo damu ngizobhabhathisa bonke labantu basebenzile manje yayisiyathi ndamthatha kamayekisa ibheke nabo phansi kulelo damu kwakwenziwa yonke into kwashaka nama-affidavit kwashaya ithembu kwathiwa shembe mayebafala abantu laba sobabuza kuwe uthi uyobona yethi into yasezulwini ibheke kulelo damu ithema ifika yathi nineni phakathi ngithi phumani yatsho ngoba kathathu kuthiwa zaphuma ingwenya kwagcwala ngaphandle kuthiwa yayisisima yayisibuka yathi khona osele nawe osele phuma kuthiwa kwaphuma ingwenya enkulu ngendlela eyisimanga yaphuma yama laphana buqamama kuthiwa isingeni into yasezulwini yababhabhathisa babaphathe siqedile yayisithi buyelani phakathi ithi singakabuyeli manini wena mana ekhomba lengwenya ugcine phumile wena ngiyezwa ngawe wena khuluma nengwenya phambi kwabantu thusa ubaqedile abantu ngemfuyo lapha uyabona ke namhlanje ngigcoba wena umshumayeli uqaba negama manje na ingwenya negama laphana yake yakhona ngakithi kodwa igama la uJakobe manga babashumayeli nje ngakithi babe 25 yona ngeyi26 uJakobe wena usuka namhlanje uzoshumayeza zonke lezi ingwenye la emanzi nithi ayingasubadla abantu ayingusukudla nemfuyo yabantu
Ukusuka lo la ngayiphindanga ikwenza abantu. Amen. Maningi amazwi inkosi usebenza. Amen. Abeyeziwe emathuneni. Asebephumile Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi angimeme ngibe khona. Hayi isiyathiyo madoda. Ubhalele yakephuza kodwa nomntwana uyakhiya futhi. Besodoja. Kodwa ngiyacabanga ukuthi semva wami nomunye ufuna ukuthola umbhobho eNkosi. Kodwa ubhalele umntana ngiyaqala ngijwayele ukushaka nje. Okusho kulezi insizwa ziyalwa. Kodwa zilo ngonyaza ebuNkosi. Amen. Sibonga abazali bethu kusikhombisa indaba engaka. Noma siphume emakhaya. Ngithe ngiphuma la ngihlala khona uma ungizala ukhona. Ubanje amadolo kodwa ngithe ngingaze sangweni. Wathi uhambe neNkosi. Amen. Ayibonga iNkosi. Basho njalo sakhula besho njalo namhlanje sicela ushamba sigcine size sihambe besho njalo. Amen. Ngoba umuntu othi mayikhetha inkonzo yaseNazaretha afika khona eNazaretha kodwa angalikhohli kubo. Ngoba ikho inkonzo eyifica ekuhambeni ungayenzile inkonzo ekhaya. Uma ungumntwana wala ekhaya ubonakala ngezenzo ezinhle ekhaya, uhlonipha ekhaya, imali yokuqala nemali esebenza idliwe ekhaya. Ngoba ngisho unganayo imali kodwa uhlangana nomuntu emgaqweni ucela imali ngoba unephunga lesibusiso. Ngoba unephunga elihle lasekhaya. Khona indaba engiyikhumbulayo izobambili kuphela ngihlale phansi begijime nabafowethu isikhathi siyahamba. Ngelinye ilanga ebuhleni. Hey kuyahlupha la ekhaya. Kodwa kuthiwa kumnandi nokungabaza abantu bala ekhaya. Kwakunobhuti ukuyiqala kanjalo. Kwakunobhuti ababili. Ekhaya kamngadi sigulela umalume. Ngiyichazanga. Kanti abafowethu basho amagama elamlihle kakhulu. Ngumela kuhle ngoba amakhaya isibongo. Amen. Bagula umalume ekhaya, igula kakhulu. Igama lakho umlamuzi. Isibongo sakho akamngadi. Uhlala la ko-20 phezulu eParadise. Wagula umalume afaka imishini. Wafaka amapayipi eyona yonke into kuphela umalume. Waza nje usebuhleni kukhona uThixo. Nkosi. Waxhaliwe ephethwe eyongena ebuhleni. Uyabona sonke lemdedelo uyakwazi ubuhleni. Khona isango before umdedele la kunoqhuma khona amanzi. Mawungena ebuhleni kunamanzi ajwayele ukuba lapha. Babe baningi abantu benyuka bayaphezulu kuyiwa enkosini. Kwakunobhuti ababili ababeceleni komgwaqo base bemqhweba badonsa umamncane ngenansuku bathoza la wabuya weza naye ebanjiwe umalume kanje ehlona ukuhamba ephethe induku etondolozela ngayo ayinika kwesibhedlela. Uthi oyedwa anabobhuti uphethwe yini? Cha uyagula akasindi uphuma esibhedlela unje. Uthi nobhuti babo babili. Uthi nobhuti kulungile. Ushamba uzokuphilisa le nduku oyiphethe uzoyiyeka. Kodwa hamba uye kubaba uzomfica ngaphakathi. Kodwa wenze kahle ungadluli kumina ungabuya masubuya kubaba udlule ungitshele. Masuhamba usho ubhuti. Nasimazo ubhuti. Wangena wafika enkosini uThixo. Wakhuluma usihle wakithi ngoba wayengakwazi ukukhuluma. Wathi inkosi yagula malume kunje. Wathi uThixo inkosi kubusise suka namhlanje uzophila le nduku oyiphethe uzoyiyeka suka namhlanje. Amen. Ayibonge inkosi. Amen. Waphuma wabasafika zasangweni lapho sakuyahanjwa kwenza baphithizela wase bekhohliwe mamncane ukuba khona abanye abathathu bemele abahobhuti bathi akudlule kubo
seze ngidluliwe waseshawu shi ngitheni kini kwabuya wathi angishowe yini mase nibuya kubaba nodlula kini wachaba sesikhohlile wathi nimtholile ubaba wathi simtholile baba ndolusile nanso-ke la ifita khona uthi nobhuti omunye ukhuluma nobhuti omunye uthi kuyena bakutholile niyazwa ngcwele uthi bakutholile uthi no bangitholile wathini kubona uthi ngithe kubona inkosi mabusise le ndoka ayiphethe uzoyiyeka kuswa namhlanje niyezwa bangcwele hayi mina ngazi uNkulunkulu senze njani sabuya nenkulumo enjalo yokuthi awusishayela namhlanje onhlanzi besitshela ngento enje eshiwo uthinga libonkosi sahamba isikhathi ofika u-2011 wafana nobhuti owasha namazwi naloyo bhuti oyekhona ekuqaleni owasha amazwi ashiwo uthinga pulpiti wawasha ngasesangweni senze njani siyephi laqala nini unyazi wothini izolo sengihlala phansi bafethu nemsasafutho ngibatshelile bafethu ngiyakubaba ngiyocela Nkosi ngiyakha umakho uyabaleka ngicela buye bathi Inkosi kubusise nesonto ngo-3 ngibetha umkaphi nesabathi wafika yena umakho ekhaya wathi ngiyabuya kusasa osebenza esangibisa into lonke engafuni ukwakha esenyuka ngimbone ngo-3 nesonto abuya wathi kusasa siyavusa sesebenza sasebenza uMonday Friday ngesabathi ngabuyela esabukhopho ngathi baba ngahlala nje ngayathi inkosi ngaqeda base khishwe ibheka sengiyembembeni ngafika ngathi embhekeni mzobo nomaphubuyile baba nyazilezi ngizocela-ke manje imali yehlabathi nosimende anginayo njengoba buyile kusafuna ngimnike wathi mshibani kimi inkosi ikubusisha uzokunika imali kwakuyisabatha nayizolo ngo-3 ngakusasa ngesonto njenga-last week ngangihleli kwafona ingubeni wathi mfowethu njani ngathi ngiyaphila wathi konje wakugcina ushode nemali nanku 2000 uzofaka uzopheshana kushoda khona senze njani bafowethu ehlezulwini agijime nathi uthando kuphela sicela uNkulunkulu asiphe lona nokuhlonipha abazali bethu nokuhlonipha abaphathi bethu nokuhlonipha umhlaba Nkosi kusemekuzini amen
sekuda sekuda mana kan dan dari kulai utang di Bongo Dizopela Amazon sangan telepo abaku kurende bukala bangwele siyabonga uNkulunkulu uthandile wasidosa ngebopho zakhe ngabanye saze safinyelela endaweni yakhe engcwele uthando lakhe lo siphinde sibonge futhi ukuthi athanda ukuthi sisendaweni yakhe lokho kunhlanga abaningi abakwazanga ukuthi betholele lithuba lokuthi uNkulunkulu abalethe endaweni yakhe engcwele lokho fanele sibonge njalo ngiyamthanda uNkulunkulu mangabe esho lapha esihlabelelweni ethi ngiyancenga amaNazaretha ukuba nilalele imithetho yakhe niyigcine bangcwele njoba kuyisabatha nje esifunda zonke insuku asilona umlolozelo kepha yisabatha elikhulu kwake kwenzeka ngelinye ilanga komunye umuzi kwaNongoma lo muzi zonke insizwa zakhona zazingasebenzi uma ngabe lezi insizwa zingasebenzi azimazi ushemba ziyazi inkinga insizwa ephila ngemithi wathi ngelinye ilanga uma bezizwa amadoda ekhuluma esimeleni lapha-ke lezi insizwa-ke sezifinyelela kula madoda ziwacela bobaba sibhekene nenkinga ekhaya akekho osebenzayo siyacela nkosi yamakhosi uba usize naselithi lalela ngoba liza ngapha kufika ukhokho wenu ufike kimi wathi kimi mina nigcini sabatha yile mizi ukuthi uma ngabe kushona obaba bese bantu bayiqhubela bezenza umthetho nje oseceleni ohlukene baba siyacela uNkulunkulu asikhumbule njalo sigcine njalo isabatha uthi kuke kwenzeke nibizwe kwese bayiphuca lenhlanhla uthi yathi into efanele niyenze ukugcina nje isabatha ngiyacela useyitholele ngathi angifundele Korinte bokuqala 11 verse 5 yes kepho wesifazane esuke ekhuleke eprofeta khanda lakhe lingamboziwe ulithela amahloni khanda lakhe ngoba lokho kukunye nokuthi uphucile ma wesifazane engambozile akagundwe kodwa uma ngamahloni ba wesifazane agundwe nokuba aphuculwe akamboza amen Ngokulinda bonke Nibintizo yakho ngaphezu kokulinda konke ngoba kuyo ukhona umthombo wokuphila ngokuba kuyo ukhona umthombo wokuphila susa kuwe ukuphambuka komlomo nokuphambeka kwezindebe uqedise kubo igcwele amen bantwana ngelinye ilanga babe bakhalana omama uma bekhalana omama endaweni ethize nomunye umama wengafile nomunye ufile izinkukhu ukukhuluma ngenhliziyo bese ngihlala phansi uma ngabe kwenzeka-ke lo mama lezi nkukhu zifika njalo kwakhe izomhlupha izombela yonke obhotisi bazokhumbula umama njengabantu abake belile uma kwenzeka-ke lezi nkukhu zifika njalo wase umama ehlala phansi lo ngafile wasetshela ingane zakhe badabami ngicela ningibambeleleza inkukhu uma ngabe beyibamba-ke base beyiletha kuye wayesethi lezi nkukhu sezingihluphile lo mama wasethatha imali wakhumbuza lezi nkukhu phambi kwalezi ngane zibuka wathi into ehluphayo njani ukukhumbuza amehlo lezi nkukhu lapha igazi ubuhlungu bangcwele okukhulu buyabonana lezi nkukhu zagcine ziphuphuzela zafa inhliziyo Yesusa
Amen. Kodwa engakubi uma bengakhulumanga ngenkosi yethemba lenkosazana. Amen. Ngoba ngilapha namhlanje ngiphefumula nginomsebenzi wethemba lenkosazana. Kuba uthi ngathandanga ukuthi ngibe khona emhlabeni kuba ngazi ngibe khona. Uthi ma ongizalayo uthi mntanami ungakwenza impela ukubi
kodwa uze wazi ukuthi inkolo engakuthola kuyo ikanjani. Woguqe phambi kwenu bantwana benkosi, umntwana wesabatha kaNgcwele. Sithi salukwazi singidalayo, mina bengingasanitholi emshadweni impela, kodwa ukuhamba ngiyothingweni lonkosazane ngafike ngicela yathi yoba khona ube ngokuqala, kwesibili uyophila nimbone kwebekelana, kodwa bese yakushiya emhlabeni, bese yafika wesithathu, bese yaphila ingunaphakade. Kwenzeka kanjalo, kodwa ngithi mengona ngikhumbula amazwi ukuthi lamazwi engaphiwa uma yiwo mhlawumbe ongiyeza isibindi sokuthi ngeke ngisuke endleleni kaShembe. Ayikho inkolo engiyibona ngaphandle kwenyazi lezulu. Ukuthi ngomese ngikhona emhlabeni, bese ngiyisa abazali bami othingweni bayobonga. Ngifike uthingwe lujiwe lo lenkosi amakhosi uwe. Uthi igama lakho yoba usabatha ngoba ngifuna noma kuthi wenzani. Bese yakhumbula ngey'nsuku zakhe zokugcina noma ngey'nsuku zakhe zokuhlupheka ukuthi leli gama ngamupha lona ngothando nangeqiniso. Noma mengona ngiyikhumbuze mina ngingedwa ukuthi igama lami kambe angilitholanga ngokwazi babazali bami, ngalithola ngokwazi uMashembe. Noma kuthiwa ngenzani khona ngelinye ilanga lapho engikhuluma khona nomfumayeli Shumayeli anginephutha impela, kodwa ngiye ngithanda ukuthi menginephutha bese ngicela umuntu omdala engibonise kube uyo ngithethisayo, ngoba uye ngazi kahle ukuthi nasezulwini yoma. Ngiyakhumbula ngenye imini izulu ngena endlini yaseMathuneni le ebhezweni lemalume lapho kuvela khona intombi engidalayo. Sasibuye esikoleni sizingane ey'ncane, sathi esibuye esikoleni sangena izulu lafike lashaya inkosazane. Sathi salinde lokho laphinda bayoshaya isigqoko sikagesi. Kodwa into engiyikhumbulayo lathi besekuphelile izulu bese kuqhamuka uthini esitadeni. Lathi ngingasathuki bantu abami sengizimbile, leli zulu beliyodidisa wonke lo muzi, kodwa namhlanje sengizimbile asophinde libe khona. Amen. Kwathi ukuhamba kwesikhathi umama ongizalayo wavelela ingozi khathemba la ey'ndaweni zaseThekwini sisahlala emakhaya nakoMaritzburg. Kwathi ivele ingozi sangezwa safihlelwa, kodwa siye sibona intombi yakho umali ezala umame yayikhala. Kodwa ngabantu ngomntanami ngiyenze njani? Kodwa ngomntanami ngokwenze njani? Base kufika uthingo lathi ngokufaneleyo nami ungasakhali ngoba sesingile ngumphefumulo kuphela. Kwathi ukuhamba kwesikhathi kwamqinisa ukugula umama eminyakeni emibili endlule. Kwakhala kwasana endlini esesho naye ethi bantu abantu kodwa ngingasuki ekukholweni sengiyahamba emhlabeni. Into engayikhumbula ngakhumbula uthingo, ngoba yonke into bengihlala ngibona ukuthi isalukazi singizalayo asiphilile kahle. Inkosi engiyikhumbulayo inkosi uThingo. Ngabe ngiguqa
ngabe ngithandaza ngabe ngiceda ukuthandaza ngafona bafika omalume bafike bamthatha kanti befike ekhaya kanti kulabonakala uthingo egcekeni babonakala uthingo egcekeni bamphilisa esayibona namhla sikhona. Umsebenzi engazivezi siyayibona iyabonakala kubazali bethu nakuthina iyabonakala ejulini nje la kaMethodist ekuseni siyesikoleni sekuthi sigibele hamba ngo-120 khona itraffic ekhona sesihambe emgaqweni orong ifike ishayisa abantu ababili la kaMethodist ngiyathemba ukuthi abaningi baye bayiva le ngozi kanti lana gibele itimela bashayisa labantu bebabili belandelane kodwa igama engalithanda wonke umuntu kuleyo moto wayebiza ishembe. Amen. Babuza ukuthi ngoba zonke le moto mina kuphela engisontayo bonke laba bamgcina yini namhlanje bebiza yini bangayithola impendulo. Kodwa ngihlale ngisho ukuthi ngokuthiwa mhlawumbe abakumbizanga asimbizanga ushembe labantu laba ababili ngoba bekhe emhlabeni namhlanje. Kodwa ushembe waba khona kule ngozi wabavikela nokho balimala kabi kodwa namhla bayaphila. Amen. Yileyo msebenzi efanele hlala singabantwana siyibonde noma sinezono esingazazi esizenzayo isono uyasenza ungasazi ukuthi isono khona ithimba embi esinayo thina ngene ukuthi isono simnandi ubusibona isono ngewuzisiyeke uyoziyosho usithanda leso sono kanti uma uthanda ubushembe angazi njani uyacela ungithethele nginethemba ukuthi ngiyazibuzula nabantu bayokuthethelele Kosi ukuthi Ay,